Ethi comment uyayedwa owahlehlisa ulwandle. Singaza kithi bakhona abanye abantu abenze imangaliso kodwa bakhetha ukuthi babe honest bangayibiza ngoNkulunkulu. Kodwa izwe lababiza ngoNkulunkulu. Sibonelo nje. Ngaliyane eKhongo kunomfowethu okuthiwa Simon Kapango, Simon Koko. Leya muntu wayevuka ekufeni, evusa abantu ekufeni, bemdubula phinda avuke. Bamdulo baze bakhathala. Uthe isuka ngelinye ilanga abagqilazi wakhipha inhliziyo wayiphatha ngesandla kanje bakhombisa. Bamupha igama lokuthi yena uNkulunkulu wamandla nezimangaliso. Waziwa ngokuthi uBlack Jesus. Manje ngazi ukuthi nihwayi ngaphezulu manicabanga ukuthi uyedwa umuntu owenza imangaliso. Akunjalo. Ngaliyane egamba khona umuntu othiwa Kunta Kinte. Bafethu. Wayihlala ngaphansi komgede. Wayini island yakhe. Liyekhetha ikomgedla lenkosi enkulu phambili esitimela samambondo baba mkhulu phakade ami. Hayi bafethu inkulu indaba ngoShembe. Abanye mhlambe basuke bephatheke kabi bebona ukuthi mhlambe noma inkulumo mpikiswana noma yini inkinga ekhona ngoShembe abantu abamazi. Kodwa bayathanda ukukhuluma ngaye, bayathanda ukufaka igama lakhe, bayathanda ukumqhathanisa. Kanti abake bethola ibasic nayo ichannel eGoogle. Ifuna uthela umoya phansi uzuqala uunderstand. Yabona nje nangu uzwane uyaqhubeka futhi. Ngiyambona mina ukuthi akakayi la ngifuna khona. Ulwazi akakalitholi. Labo prophet akhulume ngabo nami ngakhuluma ngabe iningi labo ake ngibabale. Ngambala uTsikana kaGaba wase Eastern Cape, ngabalo Ana Matsopa wase Free State, ngabalo Nonketha Nkwenkwe wase Eastern Cape, wawo Christina Nko wase Botswana, wawo Enoch Mgijima wakhona eEastern Cape, wawo Nongqawo osekhona futhi ko Eastern Cape. Nabanye abaprofeti abaningi ababakhona ngalezi zikhathi zasendulo bayenza yonke imilingo neziprofeto bethunywe uNkulunkulu. Abaprofeti abaningi kakhulu ke babesemampondweni uchazile kuma chapter adlule. Ngenxa yokuthi ilapho kwaqala khona colonization, kufika amabhunu, kufika amaPutukezi, kufika amaNgisi, wonke lo mlando njengalo, and ibona abantu bokuqala bahlukumezeka ngendlela eyisimangaliso, behlukunyezwa lezi zizwe zabacolonizer zabafaka lenkolo yase-Europe le kuthiwa iChristianity. Laba profeti bagcina iningi labo bebulewe through ukuthi babevula abantu amehlo, bephazamisa yona iChristianity le, ngoba abanye nje basho ukuthi kuzofika belungu la bachaza ngemali babebiza ngokuthi indibilishi ezofika beyiphethe banikena imukela kuyobe sekubhedile. Basho futhi baprofeta nesitimela, bona abaprofeti basemampondweni ababesibiza ngenyoka ukuthi iyobe ilayisha phakathi abantu lenyoka le. Kuningi kakhulu bese ngikuchazile. Kodwa ke uShembe into ebadidayo abantu ngichazile ibasic yakhe. Bonke laba profeti abathunywa uNkulunkulu ngasesikhathi iproject kaNkulunkulu yafeyila. Njengoba le colonization yayisifikile kulesi sizwe sasigodliwe esibizwa ngokuthi amaZulu, okuyisona esasagcina umthetho kaMvelinqangi. Ngenxa ukuthi kwase kukhona icolonization naso sahlukana phakathi, kwakhona abasesilungwini eNatal, kwakhona abasezululand ababesagcina futhi imbijana nayo yamasiko ababewanikeza uNkulunkulu indlela yokuphila. uNkulunkulu waseyabona ukuthi bazokuphela bonke laba bantu ngoba emampondweni kwasekuphelile vele ngabo. Kwase kusele iZululand kuphela. Lapho kwabhuthwa khona kakhulu impi yaseSandlwana. uShembe umqali wendlela wayesezelwe kodwa wayemncane. Abantu ababesempini yaSandlwana, amabutho ibutho lezigqoza, kukhona insizwa yasemachunwini lapho okuyiyona eyabona uShembe empini yaseSandlwana. Eyindoda endala nje bese ukumbona emafotweni nje. Kodwa uShembe uzalwe ngabo-1865 kodwa ngo-1875 no ngo-1879 empini yaseSandlwana wabonakala nje indoda endala, ntweni wayemncane ngaleso sikhathi. Le ndoda ke njengomqali wendlela mawumbuka la efodweni ngizela ukuthi kube lula. Leyo ndoda njengomqali wendlela efodweni yathi kule nsizwa semachunini ayilale phansi ingaqhubeki nempi ngoba okhaleni lwayo izozala abafundisi. Bale ndoda babeyibona efana nje ubona umqali wendlela kuyifoto. Le akuyonto engisungulayo, into esemlandweni
nenkosi yakaQwabe ngesikhathi beboshiwe empini yamakhanda eSt Helena far away olwandle. Yabona le ndoda enjengomqali wendlela engena khona lapha ejele lapha yafika yasho khona ukuthi hayi izokhululeka la ejele. Yathi sekusele kancane sizofika lapha ezweni laKwaZulu. Bonke njalo abembabalawo babebona uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Emini bebhekile, abanye ke babembona ebusuku ke ngamaphupho, bebona umuntu onjengobusuku kubona umqali wendlela kwifoto. Isalukazi sasebukhosini bakwaHlabisa, isalukazi sakuwo kwenkosi okuthiwa uMsibi, sathi masimbona nje umqali wendlela sathi hawu nangu uMvelinqangi, uqhamukaphi? Inkosi yakaMathonsi eMandeni eyayimbona nayimini ilanga libalele athi nangu uNkulunkulu. Eziningi nje igameko nasemampondweni ngokunjalo insizwa yakwaThusi yona yambona ngesibonakaliso uShembe, yabona nje kwathiwa nangu uNkulunkulu. Wagcina sefikile ke lensizwa yakwaThusi ayigoloza ingafune kusonto, ingafune lutho. Indaba yama-missionary zithi yona iyozisonto mhla kwafika lo uNkulunkulu owathi uyofika kulelizwe. Kwaphela iminyaka eminingi sekhulile nawo uThusi kwafika umqali wendlela. Yathi nangu lo uNkulunkulu mina engambonayo. Kuningi kakhulu esingakubala mfokazwane, kodwa ke mhlambe nama ngichazi kahle. Kodwa le ndoda le enjengayo umqali wendlela osuke uyibona efotweni yavela kudala engakazalwa kwanayo umqali wendlela. Isizathu sokufika kwakhe umqali wendlela abaprofethi ababili ababekade beyisontela nje khona emabandleni lawo Kristu avele bajika baphenduka inhlanya, bamemeza bathi kuze uNkulunkulu la emhlabeni. Igama lomunye uZandile Kabinde, omunye umfazi wakwaMyezi. uZandile wayesebandleni lamaLuthela, umfazi wayemabaptist. Abashongo ukuthi kuze umprofeti, bathi kuze uNkulunkulu. Kuningi abachazayo kokunye ke sengikuchazile kuningi kakhulu lezi zinto ngikhuluma ngazo. Kodwa kokunye ke mfokazwane is not about imagic, ngoba nayo uShembe wayithi uzobuyisela abantu esintwini leso silandelayo leso sithandayo. Thina bese siphambene kakhulu nesintu ngoba nabathi bayasilandela manje isintu akusesona. Isintu phela isintu sikaNkulunkulu, ubuntu. Lokho kwakwenzeka kuqala umuntu ayidlule engaziwa ememeze ethi sizomhamba singanani singangenso yenyoni, bemondla umuntu, ukuthandana kwathiwa ababuyele emthethweni kaNkulunkulu obizwa ngokuthiwa isintu. Lo kuthiwa ubuJuda, lo nokubuye ukubizwa ngokuthiwa ubungoni. Lezi zinto eziningi ezimlingo uShembe ayizenza zazingabalekile ukuthi ngenxa yethu thina sasinenkani ngapha kwaZulu sesithathe izinto sithi amasiko kanti ubuthakathi, bese kuthi abanye abangapha eNatal kubhekele emampondweni behungulwe lezi inkolo zaseYurophu. Wasethi ukuze sikholwe kungcono kube khona izinto ezimbili ezintathu asenzela zona ukuze sizokwazi ukuthi sigcine sibuyele emthethweni kaNkulunkulu lokuthiwa isintu. Futhi isonto ngenkuzo mawukhuluma ngakulandela kakhulu ngiyamangala ukuthi wena ezabe izithiwa apha uyilandela. Isonto kahle kahle khona lapha okwakusho lo alikho isonto. Besingenalo isonto ngoba besiphila nje impilo yobungcwele bukaMvelinqangi. Kodwa ke kube selibuya ke manje isonto selilethwa ubani? Uyena umqali wendlela ngesimo sokuthi asizwa. Kufanele ukuthi njalo sihlale silokhu siyovuselelwa emathempelini, siyovuselelwa siyotshela ukuthi musukudla abafazi babantu kanwa. Insizwa ayiphathe njengensizwa, intombi ayiphathe njengentombi, inkosikazi ayiphathe njengenkosikazi. Sihlale siyofundiswa lezo zinto zesintu esasesiphiwe uNkulunkulu wasemandulo ukuthi singasebenzisi imithi enobungozi efakwe ithako amafutha ezilwane nayo yonke lento le ewubuthakathi abantu ababecabanga ukuthi isintu, kanti akhona amakhambi kaNkulunkulu angcwele ayitsipho nje. Kodwa ke la ngibona khona wona mfokazwane ushayeka khona, ngicabanga ukuthi makukhulunywa ngoShembe kukhulunywa ngosomlingo kanti cha. Lowo nje wayesuke nje igcwaliselela abantu ukuthi ngoba phela abantu bekholelwe enyangeni, khona nje inyanga yasemangwaneni ukhonjwe izizima into eyibasikoba lombili ingene ngaphansi nale emanzini ihlale mhlawumbe inyanga yonke ibuye iphume futhi mayithanda. Uyithatha isicephu lesi sidlale phezu kwamanzi lale khona. Nenye futhi inyanga kaMzilikazi Mphubane wakaMiya owayekwazi ukushayisa abantu ukuphoza beme benganyakaza, enza yonke into athanda ukuyenza kubo. Manje uShembe akuyena usomlingo Professor Amiko cha. Into nje ebibaluleke kakhulu abeyizele ukuthi asibuyisele emthethweni kaNkulunkulu. Iyona into kuphela ikhala ngayo.
wasefica-ke abantu-ke bebulewe-ke ngezifo-ke ngenxa yamangisi ngalesa sikhathi kade kukhona u-Anglo-Boer nempi yamakhanda. Waseyabalapha-ke labo bantu abalapha-ke, waselungisa nobukhosi. Njengoba kade ngichaza nje kulezi ndaba zami, amakhosi amanye beganwa abafazi babantu, kanti into engalungile lokuthi umama wesizwe kanti wakwagana nje umuntu kazana osazolokhu ekhuluma lapha ekhomba esho ethi ngangimginqa uNdlunkulu, yabo. Notshwala futhi wathi amakhosi angaphuza utshwala, funeka ehlale efocusile ngoba athethe amacala ngamajaji. Kuningi nje bafethu, kuningi. Kodwa ngiyamcela nawe uZwane akangene laphana athi ukubhekisisa kahle, ngoba into engiphatha kabi mina mangibona umuntu engimethembile ofune ngabe silekelelana nabo sisabalalise lolu lwazi lolu. Nami lapha ngisuke ngingaqondile ukuthi mhlawumbe ngiphathe kabi umuntu, kodwa ngisuke ngifuna ukufaka ulwazi, ngoba uma kukwageja umuntu osuke enama-followers kuyakolimaleka kakhulu. Naye uShembe wayekusho lokho, khona isihlabelelo sakhe nje lapho athi khona lincishwa abangalithandi, abalithandayo wozani, amasango alelo lifa avulelwe nina. Lokho kubeka ngokusobala ukuthi indaba kaShembe ukuze uyi-understand kahle ufuna uqala uyithande. Uma ungayithandi olukhulu ukuthi uyi-understand nokuthi uyazi. Sengivala nje bonke Zwane labo abaprofethi into eyodwa, iproject eyodwa kaNkulunkulu kuze kuzofika uyena uShembe. Kube imovie ngabe sithi starring, ngoba uyena abahluleka bazama yonke indlela ukumbulala. Abaprofethi abaningi okhuluma ngabo bayabulawa, abanye benziwa yonke imigilingwane. uShembe babembopha more than 10 times, ayiphumele ejele, abonakala sengaphandle neziboshwa, enza nje into ayithandayo. Kodwa akuyona i-competition yabaprofethi ukuthi ubani wakwenza umlingo omkhulu kunomunye. Imfundiso njengoba noJesu naye wayifundisa ngayo, lo kuthiwa uYeshua, hayi lowo mlungu, khuluma ngoYeshua, imithetho yakhe efanayo futhi nemithetho yakhe uShembe. Nokufika kwabo futhi bafika ngendlela efanayo. uJesu lokuthiwa uYeshua wafika amaRoma ecolonize u-Israel, asemkhipha amaRoma u-Israel emthethweni kaNkulunkulu lokuthiwa uJuda. Naye uShembe ufike lana amangisi ecolonizile eSouth Africa, esebambisene namabhunu sekuthiwa i-Union of South Africa. Sase sifunzwa lenkolo yama-missionaries ngaleso sikhathi. Wafika wasithatha wasikhipha wathi ngiyilani le enaniqale khona. Yabona nje bonke nalaba bathi bakholwa kule nkolo African spirituality, njalo zonke lezo nkolo zesintu, usuke usazungeza uhambela le eceleni, kodwa nayo indlela kahle kahle egcineni konke lokho utholakala kuShembe. Isilwane somhlolo besike sithi siyila eSouth Africa, same time sesiwazini. Wakwenza lokho ethumela indoda isuka lapha eNanda wayifaka esitimeleni wayishodisa eSwazini, wathi hamba khona bayokuhlangabeza esitobhini esithile. Ingakwazi kwakwazi lapha eNakhuzaleni eSwazini nendoda, nakhona ngale eSwazini kanti thuma abanye futhi abamhlangabeza. Maye befika le ndoda isihlangabezwa lezi insizwa, siyabuza ukuthi hawu ubani onitshelile ukuthi nizongibona kanjani ngihlangabezela? Bathi cha, sithume indoda kanje kanje, yona ethe asize sizokuhlangabeza. Hayi isilwane somhlola futhi ukhohlwayo. Kodwa-ke akuyona inkulumo mpikiswano yini. Bonke abantu abathi bazama ukufaka nje indaba kaShembe phakathi, hayi abakhohle bafethu, ngoba abakhulumi okuyikhona. Kanti leli bandla lamaNazaretha ingako nayo yonke inhlobo yomuntu, odokotela, zimbanje, amajaji, abameli, everything khona lapha. Bonke labantu abahlangene lapha, hayi ukuthi abantu abangafundile. Abantu abaningi babebona ngoba phela bevunula abantu lapha bese betshela ukuthi abantu abangafundanga abaziphukuphuku, kanti leya nto ihloliwe. Alikho ibandla elithestwe njengebandla lamaNazaretha, lithestwe ngayo yonke indlela. Lithestwa ngabantu abahlukahlukene, inyanga, abathakathi, amaKristu. Likhandwe futhi ibona labo bantu, ama-members akhona wasuka ezulwini, abantu abasuka enkolweni yobuKristu bavuleka amehlo, abazongena kuleli bandla balikhanda. Nenyanga nabathakathi bazama bathi bamthesta, behluleka. Abelungu amabhunu ahluleka. uShembe-ke sikhona isigigaba esenzeke, wabizela ensimini amangisi namabhunu, wathi wozani bafana sishayane kube kanye. Asarenda amangisi namabhunu, asarenda baxolisa. Kodwa konke lokho akusizi. Into ebeyisiza yiwo umthetho ayewulethile uShembe nasemakhosini, wafundisa ukuthi uma uphatha isizwe
siphathe kanje. Musa ukubiza abantu kuthiwa abantu phela izinja zenkosi, uthukwa lapho ushawa. Amakhosi iminingi imikhuba ayenza ezithwala yenza nangabantu, kuhlatshwe indoda ibulawe, kugezelwe kugebhezi lwayo. Kwesinye isikhathi uthothi uncinde ogebhezini lwendoda wafika wayivala zonke lezo zinto. Shem wathi no, lento iyabheda, yiyo lento enithi iniqhathe noNkulunkulu nize nizobulawe lezi thithiba lengamangisi ziniqoqobale kanje. Thina okunye nje okusidida kakhulu thina ama-South Africans, inkinga yethu ukuthi sisuthi. Umuntu osuthi amehlo akhe akahlale evalekile, uhlale ezela ngaso sonke isikhathi. Ngoba abantu abahluphekile basemazweni ase-Afrika, khona nje intombazane engingakhuluma ngayo yaseCameroon eyabona uShembe eCameroon, yaze yashathi kube kuya ngawo ngabe ngise-South Africa ngizodlala elifa leli eliyewe yithina lapha silibele umthongo. And leli bandla lamaNazaretha abantu abaningi abazi ukuthi likhona eBotswana, eLesotho bakhona, eSwazini, eMozambique bakhona, ukuze kugoqeke kuyoshaya le emampondweni or Eastern Cape. Thina okunye ukusishaya ukusutha kwethu lesikusivala amehlo ngoba yabona izinto zikaShembe zila eduzane ukuthi mawuphuma nje ukubona ukuthi nakho nami nje la ngihlezi khona njengamanje ngiseduze kakhulu kokufakazi bakhe. Njengoba wena-ke babuzwane ukhomba into le kokhongo ziningi ey'lana nakho nje la eMtuba inyanga le ngakhuluma ngawo nje oJerald wayekwazi ukususa umuzi wakho awuphose ngaphesheya komfula. Abantu ababephethe imilingo enenkosi phakathi kodwa wayehluleka uma esebhekene noShembe waguqa ngamadolo. Hhayi bengikucela nje bafowethu ukuze akube khona iqiniso lokuthi asilandele kancane kancane. Egcineni-ke mase sazi ilapho sobe sesiqala khona-ke ukuphikisana ukuthi no Gumkedlela ayilana ngathi uyageja la. Kodwa manje uma unganawo ngisho 0.01 we-information kulukhuni. Ngoba njengoba ngisuke ngichaza nje ukuthi uNazaretha lokho akuyona inkolo elula njengoKristu. Inkolo ezi-deep ejulile ey'fana nabo uMuslim neBuddhism. Futhi nje ukuthi azifane ngoba zonke zigqugquzela ubuntu. Ukuthi-ke umfowenu akangalambi ukhona wena. Abantu abathandana bezwana. Gqugquzela nje leyo nto lezi nkolo. Iyaguqa lapho Gumkedlela ngizolama futhi umkhomfuthi into omneso phathi. Amen.